Yo, ishingakhohlwa Skoni. Yo, Skoni beshubile namhlanje la ekazi Skoni. Mangani manje bekwenzakalani? Hey, Skoni. Akubona imovie Skoni. Esibhekele imovie. Skoni. Angisho uyazi ukuthi umama kaQondozi silambane. Wena uyahleza lapha kumama kaNathi. Afuna impuphu ushukela, yabo lento ezinjalo zokudla. Ngiyamazi angisho uthanda into zabantu. Khuluma phela, nawe. Beshubile namhlanje. Mama Qondozi, yabo, uhambile Skoni. Angisho umama kaNathi uhamba tshela wonke umuntu macede kuphuma mama Qondozi ukudla nanani ukuthi uyalamba nanani. Kazi uyamazi Skoni silambane. Wamlanda namhlanje umama Qondozi. Hayi umama kaNathi. Hey, yakutshela Skoni. Akusidudla amshaya impama. Yo, phuma wonke umuntu nathi sizwe impama sidlala lesigangeni. Asagijima. Hayibo yini ibhomu le 10:04. Unamanga wena. Yakutshela Skoni ebeshubile Skoni. Wathula nje umuntu ambhekelela amshaya. Awunamanga thepa ngwena. Angenzeni umama kaNathi. Avela sukuma athi, uyangijwayela wena. Uyangijwayela. Khona manje into zami engikupha zona zikupha amandla. Uyangishaya. Le mpuphu yami engikupha yona nalesitambu sami naloshukela zikupha amandla isigora lapha phezukwami. Yo ngaluza. Skoni ngiyakutshela Skoni. Ngiyakutshela Skoni beshubile. Ngiyamazi umama Qondozi. Mama Qondozi akajabula sabona nje 12.5 kwakho. Akajabuli. Uyakwata. Ufuna nje ukuyibona seyisaka sehamba lephansi. Yokazwani ne12.5 evaliwe lo yamfazi. Akancane ukuqela nje uyazifanela nje nomkhulu. Uyanyanya nje makabona 12.5 evaliwe sealed. Angakuvakashela iviki lonke lokathi akanampuphu. Ngiyamazi.